Umphakathi uphume ngothi lwawo ubhikisha uthi azivalwe izitolo zabantu bokufika. Lokhu kulandela ukungeniswa esibhedlela kwengane eneminyaka eyisishiyagalombili ubudala emva kokudla oncamnce ebathenge esitolo sabokufika ngesonto elidlule. Kumanje lengane isesimweni esibucayi esibhedlela. We must confirm that the child is under the good care of the medical doctors and the supporting team, and they are doing all it takes to assist the child to come back and join the family. Umntwana usesibhedlele critical but stable. I heard what the minister said, but I will tell you the truth, the child is critical but stable. Lesi sigameko senzeke ngoLwesibili ngesonto elidlule. Umndeni uthi aweneme ngendlela alisingathe ngayo amaphoyisa lolu daba. Uthi umnikazi wesitolo ubengenayo imvume yokudayisa kodwa namanje akakaboshwa. This parlor is not registered at all. It doesn't have papers, but he's been allowed to operate. Uhulumeni uthi uzoqinisekisa ukuthi izitolo zabokufika ezingenayo imvume yokusebenza ziyavalwa. We are going to ensure as the government that these spaza shops that do not meet the requirements to operate are all not allowed to operate, and what they sell also are not expired goods. Kusenjalo ungqongqoshe uthi odokotela bathi siyenyuka isibalo sabantu asebekhulile abazama ukuzibulala besebenzisa ushevu iorganophosphate notholakala kuwo lama snacks. There are so many people, adults, who consumed the organophosphate as a way of committing suicide. Unxuse abantu ukuthi bangazibulali wathi lokhu kwenza ukuthi kube nzima ukulwa nalempi. Okwamanje bathe abanaso isiqiniseko sokuthi lo shevu basuke bewuthathe phi.